Ngiyakusaba ukuthi ngiyakuthanda ngiqala ukukubona, kepha ngiyakuthanda ngiqala ukubona ngokubonisa uthando engingakaze ngalibona. Ngiyesaba ukuthi ngiyakuthanda ngiqala ukubona, kepha ngiyakuthanda ngiqala ukubona ngokubonisa uthando engingakaze ngalibona. La Uthando. Ngilungiselela abakamkhwenyana abasemzini abakakhulu ozabashe ibona bazohlala la njengoba usibona nje nalabomama beyintokazi siyalungiselela njengoba uyibona nje nawe yabo ukuthi kuhle kanjani la nakho ukudla kuredi siredi for bona sijabulile nje. Kwabaleka insuku ndikhangela indlela yophuma kwenzeka isimanga amaphupha afezeka kwavela kwalunga yonke into ndancedwa yinkolo nentsebenzo noguqa ngedolo kubawo hayi ndingawe yabona bayaphanda abalayenzekawe. Intombi. Angithi vuma, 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 Jozi lami vuma, vuma. Angithi vuma, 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 Jozi lami vuma, vuma. Ayi ngokuphumelela kwami. Ithi wena uvakashele ekhaya lami webabo. Awe ngiyafika yeah unqikelele. Ithi wena uvakashele ekhaya lami wema. Wenzandana. Awe. Sengijahile ukuthi siphinde thina sibonane. Angeke ngize ngiphile ngaphandle kokuthola uthando kuwe. Nhliziyo iswele ukuxhuma baby. Ngithola konke. Angeke ngize ngiphoste empilweni yami, wena uyikho konke. Ngiyazifela. Asidleni le mali sosebenze enye imali. Asidleni le mali sosebenze enye futhi. Fisa ukuba nemali eningi, wallet yami iqumbe, khanda lami lidume. Ngisafuna ukudla inyama eningi, engikhohlwa amadumbe imeni obangibuze. Fisa ukuba nemali eningi, wallet yami iqumbe, khanda lami lidume. Ngisafuna ukudla inyama eningi, engikhohlwa amadumbe imeni obangibuze. Sanibonani. Igama lami nguLinda wakaXulu. Yimi noMagwala uThulile. Umakoti wami bengizomkhehla namhlanje. Sisuka endaweni yaseShowe esigodini sasoyayo. Engingakusho nje ngosuku lwanamhlanje, kahle, uqhubeke kahle umcimbi. Yonke into ngibona ukuthi ihambe kahle kakhulu. Ngibonge, ngithemba ukuthi-ke soqhubeka futhi sibambisane kube kuhle nabantu bakwaGala ukuze into yethu noMagwala iqhubeke phambili, siwakhe lo muzi wakaXulu. Yize sibafishane kodwa kuzoqhubeka nje ngokuthanda uNkulunkulu nonyazi. Ngiyabonga. Ngabe isono sami yini lapha emhlabeni? Abaphezulu ezihlalweni ezinkulu zasemhlabeni abavumi. Ngabe isono sami yini lapha emhlabeni? Abaphezulu ezihlalweni ezinkulu zasemhlabeni abavumi noma wenyukela indlela ibanzi ngifisa ukuyekela kepha ubaba emazulwini uthi mntanami kanti ukhalelani ngoba ekhaya emazulwini bavumile.